Ngisenje. Hawu kanti anisho ukuthi nengane? Ingane. Asebenzisa ifoni yami. Maphela. Sinengane? Hayi, ayikho into esho lo muntu. Okay. Ethi ifoni yami. Usanda kusenda imali, sende nini? Thangi. Angizwanga. Ayikho imali angisanda kusenda. Lethi ifoni yami vele. Angizwanga. Lethi ifoni yami. Ayikho into esho. Uma lo mntwana engane naye. Ayikho into esho lo muntu. Uzongitshela ke phela iqiniso namhlanje. Ngiyalifuna. Ayikho into esho lo muntu lo. Sengiphile nawe isikhathi eside kangaka ungitshela unengane. Ngenza isilimo. Ngizana kuphela mina. Ayikho lo nto le. Ingane ephuma nje ivela lapha mawuthi uthandana. Mina nawe sinangane phela. Ngiyamazi umuntu lo. Hey. Usukungichaphaza wena. Chaphaza ngokwenza. Usukungichaphaza wena. 3 months onke. Ngimkhumbule kumanje. Usukungichaphaza wena. Yazi vela ngithetha ngihambe ngekuyena. Usukungichaphaza. Ngale nkathi uhlanya ke, mina ngale nkathi ngihlanya ngayo. Ngiyasebenza nje ngenza isilimo wena. Yes. Why? Uhlangana naphi? Yini nje engakwenza? Ngiyamthanda. What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I see the Sharp Shooter, and I'm back again with another badass episode of Sikhipha Izimfihlo Zomjolo. Do make sure you don't go anywhere. Sit back, relax, and enjoy as we getting unfold Imfihlo Zomjolo. Don't go anywhere. Ekse, asamsophe abantu bethu. It's been a dry day. Kodwa uyazi vele angithi ukuthi isipani kumele sishayiwe ekugcineni. Yeah. Kona ke it's been a dry day bafethu. I haven't seen no one. But I hope there's someone coming. I just hope there is some people coming. Yeah. Otherwise we can't. Also. So yeah. Huh? Look at God. Look at God. Finally. Siba-attend. Ngasibeza ngapho siba-relaxe. Bangazi bathi siyabahlasela. Isipani sashaya. Isipani kumele sishayiwe ekugcineni. Manje kuhlwe. Gcineni couple sohle sithole. Our lovely people. Sanibona? Hello. Sanibona. Nini? Ni client futhi? Ya, ngiyaphila igama lami ngumcebiso kaMabasa Sibonga. Ngabe ngikhuluma noba? Sisisi? Hawu ngiyanicela 2 minutes. Yang 2 minutes. Awukangazi nje mina ngifuna ukwazi ke mina. Oh, ngicela bandla ukwazi futhi. Ngabe ubhuti bayigama? Ngusamukelo kaXulu. Samukelo kaXulu. Usisi ngabo bayigama. Thabisile Luthuli. My lovely couple nazi nabahle. Ni couple vele? Yeah, ni bangisephi? Siyawakhela. Ngithathi walk. So ni around nabala around vele? Oh la avok. Yebo. Oh okay. Mhlambe ni wakhe nizojika apho ngifuna ukuhamba nani kahle kahle. Kahle bafethu kahle njengoba mina into engiyenzayo ngiqhamuka ka Black Life ne. Ngixolisa ngonga introduce properly. Ngisuka ka Black Life TV. Into engiyenzayo nje uku-interview ama couple. You know? Ekugcineni khona into esizoyithola enizoyithola. Hopefully content nizoyithola nobabili. So ngasho ukuthi khona i-prize in this thing that I'm doing. Right boys. Right. Trust me uyafuna ukuyazi lento. Hayi. Sacaba dleni nginike 2 minutes. Ayikho into ngokuyazi. Ngiyacela 2 minutes bhuti. Ayang 2 minutes. Ngiyabeza betheni. Ayang 2 minutes. 2 minutes ngiyacela. Angazi kuwena phela wena indoda. Hayi ngeke ngikwazi. Ngiyacela bhuti. Yabo mina ngithanda umoya wakho. Ukhama mfethu. Ntombi yakho yinhle mfethu. Just let me do my job ngiyacela. 2 minutes. Hayi ayikho into ngaphuthi. Ayikho 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes starts now. Huh? Nilanda intombi yakho phela. Sisi. Kancane sisi, kancane. Sisi, maphela, ehlisa umoya. 2 minutes kuphela, 2 minutes. Suqalile 2 minutes mase caba nje. Ngafuna nalama camera. Okay, no. 2 minutes. Yeah.
Ya ngicela somsoma laphana nje esportini esiright sikhulume kahle. 2 minutes u2 minutes uqalile sambeni bafethu sambeni. Ngiyacela banciseni badle ukunijikisa kodwa soqeda manje yabo nje ngisho. So yeah, this is our sport. But baf, ngicela manje bafaka ama mic. Yeah. 2 minutes uzophela anytime soon. Awubafaka. Yeah. See right. Yeah, njengoba ngisasho ngiqhama Black Life TV ngizonibuza nje some 2 couple questions ne. Na. Hawu. Yeah, bhuti wami. Ingabe ubhuti nosisi baqale nokuthandana? Last year. Yebo. Oh, yes, lovely. Sisi wami, ubhuti umuntu kanjani mhlambe yini nje mhlambe kuchazile ngaye? Hawu right nje ngithanda ubuyena nje. Uyangihlonipha, uyanginika isikhathi sami, uyanginika indawo yami nje right. Yes. And wena bhuti yini echaza kusisi? Njengoba seshilo nje isikhathi sakhe yonke nje into mangimdinga ngafika. What about umuhle? Yeah, ikhona muhle. Yeah, ngiyabona ayo bambi. Lezana. Yeah. Awu yena. Sisizwa camera, hlisa So njengoba ngishilo like I said earlier, Black Life TV kunohlelo lana esishaya Black Life TV, it's called Skip Isaac zomjolo. But before siye lapho, is there anything mhlambe upartner wakhe akayenza before yenza ukuthi mhlambe ngixabane or something? Hayi bengabe. Uzelani wema? Wena sisi ubafakaza ayenze. No, akaze ngibambe lutho. You're right. Right nje. Do you normally touch your phone uyithinta ifoni yakhe? Hayi lozi. Awuyithinti? Why ubuza lezi zinto? Hawo, njengoba ngisho nje mina Bazosixabanisa la bantu bebe bobona. Yini mfowethu ubuza lezi zinto? Bazosixabanisa ke manje. Ngizosiza ama couple la mina. Umsebenzi wami ukusiza ama couple. Hayi, angivumi. Hayi, angina bokuqala. I've been doing this. Swami hlisa umoya. So 2 minutes. Yeah, indaba usisabe jump kanje. Wena awuyibuza wena ukuthi yini usisabe jump kanje. Hayi no, asambeni. Cha, wena yini lezo uyibuza? Ngilalela usisi wakudonsa kanje. Indaba lokhu uhlezi umlalela. Awusalaleli mina usulalela yena ke manje ngicela ukukushiya naye. Ngicela hlisa umoya sisi. Ngenze ngikwazi ukwehlisa umuntu wami phela lo. Mfethu. Lana into engenza keep imfihlo zomjolo. Bafu ikhona into efihlile bethu kusisi. Let's get to the point. Into efihlile bofisa utsho usisi. Hayi ayikho. Uthe uyayithinta ifoni yakho? Uyayithinta ifoni yakhe? Angithinti. Awuyithinti neyakhe? Yebo. Bafo yini oyifihlayo bufisa ukutshela usisi. Lana ke kahle kahle my intention angizili ukuzobhizisa. Uzoxabanisa ke manje ufuna ukuzelana. Uzoxabanisa angizili ukuzoxabanisa. Uqala ukubuza amafoni nje. Indaba zamafoni. Cause if ifoni ungayithinti ifoni yakho yomuntu wakho, there's something behind that phone. Ifoni yomuntu nomuntu mele bathintane. Mele ukwazi ubamba ifoni yomuntu wakho. Wena uzongitshela ukuthi ifoni yakwazi uyibambe ever since aqala ukuthandana. How? Ukhomba uma sithanda amafoni khomba usithembani phela masithandana amafoni. Khomba uthithembani. Khomba uthithembani. Yeah, khomba usithembani. Why bejump kanje sisi? Zibuze are you asking yourself that ukuthi why sisatatazela kanje? Bebemboda lo muntu uzosixabanisa. Angiziki uzoxabanisa la. Thatha. Siswamlalela. Bhuti wami. Inhloso yami ukuthi mina ngizosiza abantu abakha uthando phezulu kwemfihlo. Yeah, ngiyakuzwa lokho. Yes. So mina inhloso yami mfethu. Masutholile mase wenza ini? Masutholile mase wenza. Ukunina ukuthi nenza njani. But mina egcineni kwami ngizobe sengwenza umsebenzi wami wokusiza each and every one of you. Inhloso yakho nje ukuthi nje ufuna usiza sedingo. Uzobhikiza nje ngakho uzobhikiza nje. Uzobhikiza nje. Into engibalekela lento ukuthi nina nakho uthando phezulu kwemfihlo. Asiyifunde yonto. Is there anything you're hiding from my brother? No. Huh? No. Waphela lepo sikhuluma bhuti. No. Hayi bo, umuntu wami lo msuzixabanisa. Angizeki uzoxabanisa. Is there anything you're hiding from him? Cha. Ayikho. Bhuti wami, ikhona into efihlayo kusisi. Hayi bese ngisho ukuthi ayikho. Okay. Entweni kanjena ukuze sazi ukuthi sithola iclosure. Uma ngithi closure ukuthi isisombululo kahle kahle. So uthi mangithi wena angithi uthe awunafihla. So into engivamise ukuthi ngeke ngiyenze ukuthi ngicela ifoni yakho neyasisi. Siyibhekele thina ukuthi ayikho into efihliwe. Yezwa leyo nto. So singaze sifike lapho. Rather ugunyulwe ngoba if usesifike efonini mhlawumbe sithole even more. Mfowethu asapheje amafoni.
Ayizophethwe yimina, ayiphethwe sis, ayiphethwe wena. Izophethwe yimina. Ifuna sisi iphethwe yimina ngiyabheka ukuthi akakufihleli yini wena. Umfowethu wena ngizokusiza la. Usisi wami lo, ngizomsiza naye. Ngana bese ngidinga usizo yena. Rather say ngithunywe uNkulunkulu. Asibambezela ke yazi. Ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngize kule lovely couple ngizoyisiza. So into esonza sicungwele ifoni bhuti wami, I mean. Anginayo ifoni. Hawu. Sisa ana iPhone? Unayo. Yes. Hayi anginayo ifoni. Waqala sis, why nqaba nefoni? Angazi. But Bekutsheni lodwa sila abantu bazosimoshela thina sethweni nesikhathi siyahamba. Angizeli ukuzoma. So wena bavumelile ukuthi bakhulume. So ngizosiza. ayikho nami into engizoyisho. Unginikile isikhathi nangonisisi uyasho ukuthi unginikile isikhathi. So asenze kanje. Uboleka ifoni noma whatever lo ofisayo ukutshela usisi obusaba ukumtshela. Kube ukuthi uyamtshela manje silungise leyo nto siphinde siqhubeke nezimpilo. Lezo into engishoyo. Okay, lento le ngeke ikwazi ukulunga ngaphandle ukuthi kuzokhishwa amafoni. Wena bafo yini lo ifihlile? Ngoba ngisho ukuthi ayikho into engifihlile. Uboleka ifoni. Hayi ngeke ngikwazi ukuboleka ifoni yami. Why? Inani? Ayinalutho ifoni yami eyami. Ngoba nodala engayithinti. Angithi ngomfweni. Umfowethu. Uboleka ifoni yakho njengomfweni. Awusiza ngeke ayithinta ngeke ayibambe izobanjwe yimina nawe. Bengeke leyongo lento le ngaphandle kwefoni. Ngiyabuza futhi. Mina into engifuna ukuyibheka nje ukuthi ayikho into efihlile usisi wami. Akumele ayazi. Ayikho into engifihlele sisi. Uboleka ifoni. Ifoni anginayo. Sisi uthanga ukuthi una iPhone. Banike. Ngifuna siqale ngeyakho. Ngiphathana. Phone why unqabe nefoni nawe? Why lokhu jikeleza? Khona into efihlile sifoni ngicela ubanikeze. ubanikeze. Ngiyenzani ifoni yami? Ngicela ubanikeze. Kona ifoni awuyithinti ifoni yami. Kona ifoni yami awuyithinti. Ngicela ubanikeze. Onjani noma kahle kahle siyabambezeleka. Ukuthatha ifoni nje umnikeze. Ngeke uzokuncozuke le ndawo lo. Kulungile. Ngiyabonga. Ngivulela kodwa. Thank you. So before nje ngize ngiya endaweni eziningi. Ayikho into ofuna ukisho. Lali ithuba. Nanencane ayikho. Ayikho. Yebo ayikho. Ngeke ngitholele utho la. Ngakuthola noncane anginamveli. Ngeke ngitholele utho la. Ngeke uthole lutho futhi. Ngisho nje. Alright. Ngapheni khapho. Hayi kulento ifoni yami. Ufuna ngiqale ngiphi ngene WhatsApp, Facebook, ngephi? Qala WhatsApp. Okay. Sisho. Umutshela ichiri uthi ayithanda uthini? Umtshela uthi I love you. Sibhala la. Kwayisizwe uthe igama lakho bandla ngibe ne lost of memory. Uthabisile. Esithabisile. Yebo. Umsebenzi ngoba uthabisile. On my heart's own. My heart's owner. Yebo. Okay, someone my heart's owner. Thena endlini vele manje. Let's search uzanini. Okay. Qeda phela mfethu, qeda. Hlisomoya. Hlisomoya. Yini, ngathi uclean nje. Awujoli. Clean. Okay. Searching ngikhumbula. Ngiyasho mfethu nesimo sakho sophelile yazi. Ngifuna ukuhamba mina. Hayi noma nganishiya yini ngihambe. Watatazela kanje sisiwami yini inkinga? No, ngifuna ukuyophumula. Watatazela so. Angitatazeli. Ngifuna umuntu wami sihambe. Usiphazamisile. Ngishashe mfethu. WhatsApp ngathi uclean bafu. Sidlule ku Facebook ne? Angadlona. Okay. Messenger. Kanti anisho ukuthi nengane? Ingane. Nasebenzisa ifoni yami. Maphela. Sinengane? Hayi, ayikho into show lo muntu. Okay. Usanda kusenda imali, usende nini? Thangi. Angizwanga. Ayikho imali ngisanda kusenda. Let's phone yami mfethu. Angizwanga.
Uthi ifoni yami. Ayikho into Uma lo sure. mntwana engane naye. Ayikho into sure lo muntu. Uzongitshela ke phela iqiniso namhlanje. Ayikho Ngiyalifuna. into sure lo muntu lo. Sengiphile nawe isikhathi eside kangaka ungitshela unengane. Ungenza isilimo. Nawe kuphela mina. Ayikho lo nto le. Ingane ephuma nje ivela lapha mawuthi uthandana. Mina nawe asinangane phela. Uyamazi umuntu lo. Ngeke kodwa phela vela kusukela qapha manje njengoba wena kade unqaba nefoni yakho ubunqabelane nefoni pho. Letha la ifoni yakho kumina. Letha la ifoni yakho kumina. Unqabelane nayo pho mayingekho ingane. Ifoni nje asithintisana amafoni, asithintelana amafoni. Pho manje yindaba pho ufuna ukuthi ngingamkholwa yena mangabe engitshela ukuthi wena unengane mangabe veze ukuthi wena unengane. Kade usho wena ukuthi ubhuti ubanga isicefa ngathi. Wena mvumelile. Njengamanje usekhipha amaqiniso bekumele ngiwazi ade ngingawazi ade ngifihlela ola lonke. Emva kwezinto ezingaka sengikwenzele zona Kodwa usenda zonke. imali engane nje. Ingane anginayo. Kumanje endlini siyashoda asinangisho into okugcoba. Asinangisho into okugcoba kodwa nakuneyingane ufihlele zona ezithumelela imali. Ukunokuthi utshele mina uhamba ngaphansi kwenyawo zami. Ayikho ingane Kahle kahle ungijwayela kabi. Ingane anginayo. Kahle kahle ungijwayela kabi. Ayikho ingane eseceleni anginayo. Yonke into ngathi Vele kanginandaba ke vele na. Ima wesisi mina bengizoxabanisa la noma ngixabanisile mina manje. Cha ukuthi vele ungenza isilimo. Ungitshela into vele ade engayazi. Ukhombisa ukuthi lo ungenza isilimo. Ola lonke ungenza isilimo. Ayikho mina into engimfihlela yona yonke into ngiyamtshela ngiyamazisa yonke into. uzwa ngobhuti lokhozana. Kumanje bhuti endlini asinangisho into okugcoba. Asinangisho insipho okugeza. Yini Kunemali akayihambisayo. yini owenza ukuthi ungamtshela sisi ukuthi nengane. Ingane anginayo ingane. Akho nje bese ubhaliwe usaphika namanje bhuti. Ingane anginayo. Awunayo ingane namanje. Ngoba kade ngokutshela. Mase ngibambile ukuthi unayo ingane. Sesithandana 1 year yonke. Ungenzelani Wapi isilimo? ungamtshela usisi? Ungenzelani isilimo? Ayikho into engamtshela yona. Ngathini kona ngithithini? Ayikho. Ayikho into engamtshela yona. Ngithithini. Ayikho into engamtshela yona usisi. Ayikho. Noka ngifihle ukuthi nginengane. Okay sis ngibonile kule efonini Facebook kune message eqhuma kuMazandi. uMazandi ubonge ukuthi bebe uyitholile imali engane ngiyabona. Hayi bo mfethu hey. So njengoba uphika angazi ukuthi uphikani mhlawumbe isendo omunye umuntu angazi. But uFacebook ngeke isendo omunye umuntu isendo yena kahle kahle wenza mina isilima. Wenza mina isilima. Bafo it's not good. Vele umuntu umuhlala naye endlini ukwenza isilima vele. Okay. Yakakhala ifoni. Uyazazi phela ikhathi enikhuluma ngazo nomamazi wakho ukuthi ngicela ungangifone nje manje nginesilima sami. Ngikweni ngihlala nawe kodwa. Phela mina njengoba ngihlala nawe mina isilima sakho. Engini mina engikwenzela yonke into. Lo yokuyena lo umsendela imali. Yena mu. Mase umsendelile ungangitsheli. Uyamazi musa phela ukuzobuza mina. Imina kumele ngabe ngibuza wena. Imina kumele ngabe ngibuza wena. Uyamazi lo muntu lo. Yes angimazi. Yeah. Wena owenza usikholwe. Indaba zami ezazi ngayo. Ngithe letha la iphone wanqaba ngini. Ifoni yami izokwenza esikoleni ngifundile nami ngiyakwazi ukufunda imessage. Izokwenza nokwenza. Lethi phone yakho ngibuke. Ngeke ngikwazi ukunika ifoni yami. Isizathu salokho? Ngeke ngikwazi. Uyanginika ifoni noma siyahlukana? Ngeke ngikwazi ukuhlukana nawe ngithanda. Ngeke ngikwazi. Uyanginika ifoni noma siyahlukana. Phela lokho ngeke kuzokuvimbe lokho. Mase ngithi nje sekuphelile. Inhliziyo yami ngeke uzuphikisane nayo. Okay. Ngiyabonga ukuthi okay. Sengenza umuntu engimthandayo, ne? Ingane yangi nayo. Ena 1 year. Sonke lesikhathi pho manje ubungifihlelelana. Ngisadinga isikhathi usungitshela. Isikhathi. Yeah, isikhathi. Esinjani ke? Ukuba kafika ngalobhuti lo engingaba ngazanga bengizoqhubeka nje kube isilima nje ngibe udomethi wakho nje. Ngeke ngisho kanjalo. Ngisazokutshela. Ayikho into uzongitshela yona. Kahle ungenza isilima. Mangaka ngifihle ingane engona phakathi. Kodwa ke vele ke nama nginandaba ke vele nami ubhuti wakho siyatholana naye. Kanjani manje? Kanjalo nje. Nitholana kanjani? Kanjalo nje. Lala naye. Yes. Lala nobhuti wami. Yebo. Ndlelani? Wena ucansi kuyoba njani? Uma uphumile emsebenzini siyasala nje. Yina ngibonelisi. Ayana nje. Mina ngunelisi nje kunengane. Ingane ngithola ngakakutholi wena. Ungakangitholi mina? Hayi upho manje wahlulwa yini ukungitshela ukuthi unengane oba ngakubuza wathi awunangane nami mangibuza ngitshela nami nginangane. Anginandaba nami ngiyayitika ke ngobhuti wakho. Endave right shame uyakudlula wena. Ave gijima uyakudlula wena. Wona wazi lutho. Mana manje lento le ngitshela wena ngitsheliswa yini yona? Ngikutsheliswa yini? Nami ngiyahluleka nami ugcina imfihlo kumina ngaphakathi ukuthi ngiwenza isilima sonke lesikhathi. Engenawo usungitshelile nawe ukuthi unengane usuhlulekile engenawo ukungifihlela. Shuthi bekuyilanga ke la uNkulunkulu. Shuthi uyilanga uNkulunkulu ade sihlelile namhlanje sisitshela no cash nami ibhuti wakho sagijimisa kanje la futhi hayi kancane strong. Ingane omdala umbhuti omncane. Ubhuti wakho omdala. Ingane eceleni nokulala negazi lami
lento leyo yenza omkhulu umehluko. Akunamehluko nje owenzayo nami phela kunemizwa. Kunemizwa nami. Ubhuti wami uqalene neshisa ukulala nani? Akudingi wena lokho kodwa nje khona. Hayi, ziyenzeka shem. Sahlwa ngixhaphaza. Cha uqaleleni ngempela umbuzo lo serious siswami. Maybe sina 3 months siqalile. Kodwa futhi ngeke ngize ngikwazi futhi ukumyeka. Hey. Sukungixhaphaza wena. Xhaphaza ngoba Usukungixhaphaza wena. 3 months onke. Ngiyande ngimkhumbule kumanje. Usukungixhaphaza wena. Yazo vela ngithetha ngihambe ngiye kuyena. Usukungixhaphaza. Ngale nkathi uhlanya ke, mina ngale nkathi ngihlanya ngayo. Ngiyasebenza nje ngenza isilima wena. Yes. Why? Uhlanga naphi? Yini nje ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Okudlula mina. Kakhulu. Sengijona nawe isikhathi esingaka. Hawu. Isikhathi asisho lutho, injabulo phambili. Isikhathi asisho lutho. Ngisabona into oyenzile mfowethu. Wena obavumile. Wasu kanjani kuba noqale lento la? Wena obavumelile. Ngithema ngithi ngiyanqaba kwa wena ovumayo. If angifika ngibuza wazi ngani ukuthi udlala nomfowenu. Think about it. Mhlawumbe uzohamba ngitshela ngoba nami kade ngifihlile lokho lokho. Bezokutshela nini? Angazi. Bezokutshela nini? Khona nobhuti phansi. Yini engiyenzile? Mfowethu, mina ngithema ngithi ngiyakhuza ngaye wavuma. Njengamanje uzowazi nini ukuthi udlala nomfowenu? Bezoqhubeka abadlali bamithisana la kuthiwa ingane. Yazenza njani? Thandana naye lo muntu lo. Ngizomenzani Ngoba ngathi yamthanda mina senge right ngaye. So right ngaye. Yeah, senge right ngaye. Angaliwa ke mina. Ayenzeni. Ngala kanjani negazi lami? Angaliwa mina. Kodwa bafuna ukwenza njani thobe kuwena? Khohlwa angaliwa ke mina. Awaliwa kanjani sisuku? Angaliwa. Noyithunje nabami. Wena nobhuti wakho. Ngizoyelana ukwala. Ngeke uzungale. Uzongala kanjani? Ngeke ngithandane nawe. Sothandana nje kamnandi futhi uzobona nawe. Kamnandi kanjani? Sothandana. Ubhuti wakho. Mina ngingenaphi mina yibo. Hayi mina ngikusizile lana wena futhi uyangibonga. Mina nokhululeka ngifuna ngithema ukuthi ngiyamnqabela ubhuti wena wamthatha wamfaka phansi kwami nawe kade siwokha kumnandi kanjani? Ngabe sisendlini nje manje abe enjoy uthando lwethu. Wena omvumelile ukuthi angene kuthini ungenileke. Okade engamela ukuthi ukwazi ukwazile bengamela ukuthi ngikwazi sengikwazile angeni. Kwenzeke lento manje nisandawonye endlini noma khona obvious kuyaphoqa vela kukho okunye uzazi ukuhamba mosha mfethu sohamba naye wamosha sohamba naye bafo umoshile ayikho into emoshile mfethu wena umoshanga ngoba nengane ngikhona awumoshanga ezokhuluma nami mfethu sazokhuluma kamnandi kanjani mfethu ngoba phela mina uzowazi ngalo umuntu ukuthi udlala nobhuti wakho sondela sikhuluma ayikho into engizoyikhuluma nawe nje manje mina nawe samsendlini sondela sikhuluma ngeke ngize ngisondele njengamanje sondela phela mina nawe sendlini ngiyacela mina nawe sendlini njengamanje ngifuna ukukhuluma naye umuntu wami ngiyacela bhuti woza cela sikhuluma angengikwazi why angifuni mankazana ngiyacela angifuni usanda ubhuti wami ukudlula mina kabi bafebe into yenzeni ayenzanga lutho ubhuti wena ovumile ngenza njani bafuna isimo sekanje okay ke ema ithini solution yami ukuthi seyazi ukuthi unengane nawe usuyazi ukuthi la lo bhuti wakho siyaxolelana lana simove on siqale kabusha solution yami leyo kuyena ke kodwa mina ubhuti wakhe ngeke ngize ngimiyeke hayi sisi come on mina ngeke angeke ngize ngimiyeke uzomyekelana ukhuluma kanjani angeke ngize ngimiyeke ngeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu ngeke kanjani baningi abantu besifazane ngeke ngize ngimiyeke ngeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu ngeke nje ngize ngimiyeke inhlobo star ubhuti wakho uzomfesa kanjani ngoba phela nawe ukugwaza ngobhoko emhlanje angazi ngizobona mangifika phambili angazi kodwa into abalo si off ngikhatha off akukho into okekhatha off mina nawe nje right sisazoba right usenzela wena bhuti ngoba sakhamwa ngisakwazi ukujwela naye after takayizeni ngala kanjani negazi lami ayizwa leyo ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye wena siswane showe ngako ukuthi uyayikhohlisa nje and impanga la lento leyo ucamela la ngiyamazi wami uphaka mnandi okay ngeke phela nobhuti wakhe lokho eshaya impinda ngingamnika mnandi hayi sisawehlisa umoya masukhuluma abhlungu kanje nafethu ngizama mina lana ukulungisa into yokuthi ngoba phela sikhuluma mayelana nani Fethu awunendaba nayo yonke lento oqeda kisho khuluma khona ulapha khuluma khona kuzabantu kuze la makhamera wabizeni khuluma abizwe yimina noma wena sekuyimina manje akusewena la makhamera wabizeni sekuyimina manje lo bhuti lo ngimtshenile ngathi uyasiphazamisa kwa wena umfaka phakathi kwami nawe manje sekuyimina futhi mina ngimxoshile kwa wena umfakayo
Usho ukuthi cha usithiwa akafika ngalo bhuti lo. Bese suka la sihambise endlini. Ngakusasa phinde futhi ulale nebhuti wami. Awu bekuzokwenzeka nje phela Hayi sisiwami dangerous sisi. Yabo bese senzeni. Uma uvele nje Yabo ungazi. senzeni. Udangerous. Hayi akusimina ngazihamba la nobhuti wakho. Akenzanga lutho mina. Lembuzo qhamuka nayo beqhamukapi? Ikusizile lo mbuzo akusizanga egcineni. Ayingisizanga. Akusizanga. Ayingisizanga ngoba ngiphuka inhliziyo kwemanje. Ekugcineni uzohila kodwa. Kumele move on. No Vele umuva wona ngiyaphuma vele Ngeke kuyena. azaphuma Ngiyahamba. uyakhohlisa. Ngiyarathi yena. Uyakhohlisa ngeke azaphuma. Ithini isolution? Solution vele akukho umshado akukho lutho asihlukane. Yazo sisi. Hayi ngezwe akunankinga vele khona ubhuti wakhe. Ngiyamuzwa. Hayi ngeke bafuna mike benzoyisho. Nami if benguwena bengizothatha leso sinqumo mfethu. Angeke ngikwazi. Ngithi uyamuzwa. Ngeke nje Usizane ngihlephuke ndaba, ndawe. mfethu. Ukhona ubhuti wakho akunankinga nje. Usiyamuzwa. Mfethu ngeke Ukwena. ngikublame. Siswami kodwa nawe mfethu. Hayi sisi ngiyamnyeka. Asafuna Ngisakwazi ukuqhubeka naye. Uyangeka? Yonke into akayenzeli. Ngiyamnyeka. Vele sakamna ngalo, sakamna lutho. Ngirathi wena. Hayi akunankinga. Ngizothola abanye ngiright. Hayi khululeka akunankinga. Hayi Kanti Ngiyamuzwa ngenze uthini? kahle ngabhalansa vele. but I know. Akunankinga. Akazi niqhubeka nendlela benihamba kodwa ngeke ngikwazi mina ukuthi nihambe nobabili kanje. Ngithemba ngiyaqhubeka naye bhuti lo muntu lo. Uyapho namanje. Ngiyahamba ngizazi ukuthi ngiyaphona qhubeka naye lesisi lo. Kodwa Mina uzwazi ngisakwazi ukuthi ukuqhubeka naye. endlini ke angiphumi Ngi-right. khona. Shuthi njengoba uthi uyeka mina Alright, alright. endlini uthatha yonke into yakho uyangiphumelela ngihambela. Mina ayikho into Sengi-right. engisazoyenza mfethu. Hayi akunandaba yakhe akunankinga. Ayikho into engisazoyenza. Bhutam sicabanga angazi. Ungaphinde futhi ungifonela na? Ngeke ngize Yazi. ngixake ngizothi ngixakelana. Yeah. Angeke nje ngize ngihluphe. Ungaphinde lokho ungifonela. Ophumile enhlizweni yami uphume nakho konke. Wena nje ngiyakusula nje ngoba impela. Angizwanga mina. Akulungile bafethu siyanizwa bafethu usisi toxic. Njengoba seniyibonele ngani bafethu babukele emakhaya. Mfethu ngikublame mfethu usisi ngeke mfethu amazwi akhe ebhlungu kakhulu. But otherwise ngiyabonga mfethu ngonginika ithuba ngixolisa ukuthi kuphele kabuhlungu kanje. Wonile mfethu ayikho into engizoyikhawula wonile. Wonile. Ngiyabonga mfethu. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Okay, nayi indlela bafu. Ukhohlwa sisi. Ngizombamba la. Ngibambelana. Ngizombamba la. Khohlwa Ngibambelana. sisi mfethu. Ngokubopha. Ngizombamba la. Ngokubopha. Sisi cabanga ndiqhubeka nendlela mfethu ngiyabonga mfethu. Ungibolekani imic mfethu because into osuyenzile mfethu. Eish. Angiyifiseli muntu. After God, fear women. That's all I can say. After God, fear the woman. Futhi ngeke bafethu kwenzakalani ezweni? Kwenzakalani ezweni? Why the brother? Why the brother? Mbukele emakhaya. From me to you, from Black Life TV to you, you know what it is. We always trying to help people. But otherwise, don't forget to like, share, subscribe, leave a comment, and hit that notification button for you to see me when I'm popping up on your screen and saying, "What's good? What's happening?" It's your boy Mcebisi Babas, aka Asi the Sharpshooter, and I'm out of here. Damn. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.